intshayelo into oshayela ngayo uyashayela yikho kuthiwa intshayelo injengesiyalo ngithi mawusuka kini bro basuka kunikeza imlayezo you understand isiyalo kuthiwa lesi siyalo sakamahlangu kanye sakabani bani okanye sakhumalo whatsoever stuff like you understand iyelo zala ekhaya lezi and stuff you understand should the ama-rules ala ekhaya and stuff ukuthi into so asiyezi bese kuba nentshayelo which is your thing esukunika yona sithi wena umsebenzi wakhe is 1 and 2 and 3 and 4 this is your department bro wami yazi inombolo injani bro inombolo awunikwa ohleli kanje la mfowethu unikwa ogijima yabo shothi mangithi unikwa ogijima bro wami injengamanje ngithe mangifika ngale bro wami ngiyashova ngingena ema-clock elitsheni you understand elitsheni sikubiza emuva kwey'ntaba nani shothi baningi bazibiza shothi babiza le ndawo ngendlela ehlukahlukene staff kodwa i-single cell so mawufika la bro wami nabo laba kuneze igijima ezinye ezikhona lapha should igijima ongena bro wami akusinki angithi bokhata abakukhahlelile bro wami ungena lokho 3 punches zakho mfowethu shothi umayakayaka you understand yakusho ukuthi kubhlungu lapho nalapho staff you understand bacela ukufaka eselini lakho legijima ziyafika lapho ukuze akucela ukuthi unobangela ukuze ube lana yimuphi unobangela igijima zingikhanyisa zathi ngishaya omunye umuntu oshaya omunye umuntu kahle wena ubani mina ngumuntu so usesenhlungwini brother ngizona kuthiwa kuwe mfethu tholake la wena mzuzu umaphuza aqwalisele zakhe la agethisa la shova ngoba liyakusinhlafu you understand ucela ukushova manje ayinini manje so uzukhahlelisa bokhata mfethu senamapay you understand uyangena igijima seHolland leza uyangithola kahle shuthi ngithola igijima sespring sona program esifeza khanyisa inombolo yabo yakhanya inombolo ngashova yangifaka ema-clock mangifika ngale ngithola ezinye igijima zokumunye umhlaba phela ubofu ngena ngani ngoba inombolo ingene ngayo lapha ayikho bofu kodwa ngisemhlabani yindeyo into ayithola manje so urayisha bakuna flow pro mangifika la liziyakhanyisa and azinamizuzu uthi mawuphuza mangavuda na insabulo ngegijima awuyabona ida mfethu phela manje mfethu ngisenhlungwini ke la kahle endla ikwenza kadanda enazidlazi serious phela eliphoyisa shoot malifika ziba amaboss neshove Kosi ya so urayisha bakuna flow pro ngiqhubeka ngalento ya pro ngishove uyase kusho ukuthi ngishova umunye umuntu futhi epromplet iskele phela mina ngikhuphuke ngenhlavu S4 S4 ngizokhuphuka bro ene manje uyangikhona bro kunojenene abanye abantu mfethu abaningi ujenene abamazi umuntu bakhuluma ngojenene kodwa ukuthi ubani ujenene usebenza kanjani akwaziyo kwaziwa nje ukuthi ujenene ule urayisha mfethu ngishova umunye umuntu elabo khata abajambo phela isiphuphu sijusi sikhahlele manje sisaphinda futhi hayi zisho yabo so mazisho kanje lezayigijima lezana zirelaxile yabo urayisha ukufike lokuthiwa captain azokukhuza ama-hold lapha lezi zabo khata zithabathe mazi thabatha manje angithi la ngisuka khona inombolo ayishawa nje ngapha wena mfethu yabo ngapha mfethu inombolo nje abantu bazibiza labantu nani bazidecoratile ngapha understand so ngara ukhona ukubona imisebenzi yabo makuthiwa lo muntu mafaqala straight you understand makuthiwa maphuza yamholda manje maphuza yathabatha shothi maphuza mangathabatha yamshova you understand shothi akakuyisi la abheke ukuthi mhlawumbe ukucilaze okanye ini shothi ukunika nje isikhathi nyana bakudiscipline besafike abahold bathabathi if abathabathi yabashova nabo urayisha bakuna na bro wami ilokhu yenza kanjalo isting staff like yabo baholdeke la umaphuza yabo isting ne urayisha ungena futhi matlock ayingezwa man mfethu shothi kunzima nokuphefumula shothi le ndawo lezi mfethu zibhlungu shothi ngilele phansi ngesisa ngifune next kunzima ngisho nokunyakaza imihlade nangisakhuluma ngayo bro shothi ubhlungu nokudla mfethu bokusiyeri urayisha bakuna flop na bro wami feli kushuthi bathina ama-rap into njengalezo mfethu shuthi mangilokhu ngibhizi ngiyaneswa ke lapha understand manje lezabo shuthi lezi igijima zifikile kusezicuba intlavela understand umuntu okuhlala lapha zifuna ukuthi angibababambi understand yamshish holder lo muntu yabo cuba intlavela ngingabo kwayo shuthi zasuka zavala understand zibuye zofaka intlavela ngafuthi so from ujenene nento njengalezo yabo listi
siyabafila kusana nombolo bayizinto zabo ngezinto zabo umaphuza mazophakamisa kusho ukuthi bona abantu shit bahlezi bala ngaphandle umaphuza mazophakamisa bafika futhi kusho ukuthi bangifake nomba bangifakela wena banginike nje into kuphela ngiyabheka manje lapha nafethu fila shapa kuna wrong yabo kanti uJenene uphakamisile ngentsha kusho ukuthi engilandelele uthi no man lo muntu kusho ukuthi iHolland neMpumalanga ayefela idefend futhi angayisebenzele usebenzile lo muntu yabo kusho ukuthi kuba negunya elikhanyiswa akhanyiswe la gunya leliyana lo muntu akagijima washe spirit lesi aphezulu la gunya uyazi kusho ukuthi manje mfethu bengakagunyazi by the time you understand shoot then manje now uJenene meaning to say lapha kusho ukuthi ngikhona khona kunegunya elingekho. That's how I got nje i-rank yami stuff like ngithola sometimes ngigunya ngithole because of iHolland by the time shoot le ndoda le engiyiyo bengekho le Holland stuff like that's thing. So that's how uJenene ugcina sometimes afaka leyo ntshalo kuyigijima and then inyaza ugcina sesikhanyisa. You understand? So into efana lezo ke nakhona angitholi nje mahara thing angithola ishaba kusinkinga program ngiyathathwa ke shoot ngama exercise kanjalo mfethu ngiyashayela yikho ngithi lento mfethu ushayela uhamba. Remember mina ngihlala la 70 so manje ngishama i2 phela ngasukuthi abantu bayi2 so mina ngihlala 14 days so ngashayela 14 days ngento engiyiyo. You understand? Ngisase fresh kulento. You understand? Ngisazama ukubamba lana la. Yes wena mfethu because of ukhumbule mfethu sigunyaza ngokuhlukahlukana because of remember ngagunyaza stuff like kodwa ngithe mangiqinisa elami igunya. Yes because igunya khona kunikwa manje. Some distinguish a trap. Bakunika igunya. Bakunika igunya bese bakudonsela ihistory. Because of if ever you're not igunya from history should history a deep enombolo I will understand you will never know stuff like but then mase gunya then that's when bakuvula history ukuthi noma uzogunya ngazi igunya ulanda kuphi. You understand? Then now bheka ke mfethu bakunike igunya ne bakunike igunya bakushela ngalo gunya leli bese bakunike history stuff like that's thing then now you understand to say alright igunya ngilithola kumaphuza you know Modo uthola kumaphuza bese bakunika uma 7 days 14 days and stuff like uyayehla mawuyehla bathi prolalela ke la azuzalani ngiyoqinisa logunya ngoba lasebenzela ngiyoshovu maphuza ngithi ugcwele ukuthi amagunya aphezulu kumaphuza ena uyakwazi umshovu maphuza ecala kushovu maphuza and uyabona kushuthi sinini ugabhenye enye clever la bakhahla abhlungu ngapha now i-question ozibuza ukuthi mangiya lapha ngizophila akazi kushuthi wena listing akazi uyenze before. You understand? Then now sharp it's fine logunya so utholile na program understand ije lonke they have to know to say what sharp igunya utholile now uyoqinisa igunya because of bakhona ababovu abayathiwa ngamahala kanjalo wena sizothola malo ubani wena akunangana kuyini phela. You understand? And ngeke uziphikise futhi and remember mfethu mina ke mfethu njengoba ngiyinhlaka mfethu understand this thing shuthi umsebenzi okrodi la you understand you are dealing with 3 different people and stuff like you understand uthila ne number 1 you understand whereby the bakhona ukuza ngekelem la you understand this thing so wena mangafundanga to that position and stuff you're not fit you're not even qualified because of bangagenza noma yini and stuff like if awushayelekanga bazogenza noma yini because bazokuropa you understand uthila ne number 2 futhi so labantu benu bavale ngalagunya lelana uthi la shintsha kathathu. You understand this thing? Lena makhona mani. You understand this thing? Kodwa la program la makhona mani ukutshela ivara na makhona mani. Elesine imfihlo yami stuff nginala ngivula khona ngina ngayivuli khona. Ngine inkiya ezintathu. You understand this thing? Sikhona esisine ngivula ngase parliament. Kune parliament la sithi uma khwezi uba khona. That's when sithi i-full bench. I-full bench suka mfethu kubasela mina ama 1 time noma 3 time lapho. You understand this thing? Shoot labantu babasela ama 1 time noma 3 time ababe khona. Understand? Yimi ngwabasela from uJenene ovulula yimi nanto njengales babe khona la kushuthi niyahlangana senonke. Understand this thing? Abanye bathi it's Christmas marobhani. Shothi amarobhani bayahlangana ke lapha stuff. Isisefu siyavulwa. Ngiyakubopha mina ejele mfethu. uJenene ubana ngifuna ukukhetha as long as ukufike la kumele ukubophe khona yakubopha la iloya lakho malifika kuneloya la eMpumalanga iloya lakho malifika lihlehlisa futhi mina ngafuna ukubonakala wena mawungiklatsa futhi nokuklatsa program ngithi melumela ngini kanje the whole day awungitshela igwebo zami lezi ngiyakufaka lapha na mfethu punishment yami ke la ngithi wena kushuthi ishumi uzwalidile nawo lugwebe ugwebe ngakhona mfethu mina uzovala ubani yimi egcinile ejele lami. You understand this? So that's why mfethu ngihleve ikhohlakela nginabufakazi mina ifakazi wami mfethu insabule khona lapha eground angihami nobani bani mina nanto njalo understand and ukhumbule futhi ngishaya abantu bayi2 ba dangerous abo Jenene boyi2 ngishaya uJenene number ngishaya uJenene wawuphi oyi number 2
No right sharp bese ngigunyaziwe ngoba kule nhlava engishaye kodwa ke ukuthi i-question bebemele uyibuze Bram ukuthi ngicinise kanjani elami impose ukuthi ngibe bofu. Bengakabi bofu lapha na mfethu bengisaniwa kahle ngendlela e-right. Right sharp manje ke mfethu nayo intshali yaqhamuka ukuthi mfethu kumele ucinise igunya lakho. Kumele ushove maphuza ngoba igunya uthola kumaphuza. Hayibo nayi le nombolo yangixaka ke manje. Hayibo. Uyase. Then phela manje ngigunya phela. Mame ngililani ngokalayini. Ngiciniso ke manje, understand? Ngiyomshoba nomaphuza phela. Understand? So manje ngiyafunda ukuthi right sharp elegebeza icilazini. Last time ngisema ngishova lo ufika ukhuza ama holiday. Shuthi namazo ukhuza ama holiday. Ngithathe vele into le ngento zami mfethu kuseni futhi kuseni. Ngenkazi imidoko lezi yazibona nama breakfast nana ayishove iphoyisa. Umuntu nalo umuntu oxuza umshova mfethu uyabona ayabaleka. Ngiyazela ukubaleka wakhe shuthi manje mekubiza i-backup kubiza i-ST manje ngoba manje wena kushuthi manje maphuma kahle uzakithi mfethu uvuza igazi sithi la kunempe serious. Ngiyazela so manje kubiza i-ST. ST mayevela phela isabheki mina ngiwa. They know to say these is certain rituals that they happen in prison. You understand? So now we have to attack. We need to say we don't attack umuntu one. You understand? Whatever gang that's there, that's involved into this thing and stuff, like satheka wonke umuntu. You understand? That's how mina ngiqinisela igunya ngicasa ngibale lo gunya ngiba yilo.